Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ziwakhalele amasela antshontsha izinkomo bese ezishushumbisa ngobumnyama. Abalisi ababili abangadalulanga iminyaka kanye namagama babanjwe ephakathi kweMoy River kanye neGreat Town bezama ukushushumbisa zona izinkomo. Behamba ngohlobo lemonto eveni belayishe izinkomo. Baphinde batholakala nenqwaba yama number plate ahlukene khona emontweni. Bebe sebebuza ukuthi izinkomo ezaphi futhi zibhekephi, zabe esezima emthumeni. Zibe eseyibakhalela kanjalo. Omunye wase ezwelisho, omunye owase uwinene. Abantu bancome kakhulu isenzo sama security ngomsebenzi omuhle. Abantu bebe sebebona ukuphawula okwahlukahlukene khona lapha enkundleni zokuxhumana. Omunye uthe izinto zokunikezwa isikebhe ngaphambi kokuba ziboshwe. Bephinde bechaza ukuthi obani abasebenzisana nabo emakhaya ukuze iqiniso lezo hlala obala. Omunye uthe izinto lezo zokudutula zibulawa ngoba sesikhathele abantu abaqeda imfuyo emakhaya. Omunye uthe cha impela abantu sebedinga ukubulawa yikho lento yokuntshontsha kwemfuyo emakhaya. Bafethu ke maningi kakhulu ama comment ngengwaqede wonke izimvo lezo zabantu enkundleni zokuxhumana. Mina ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalolu daba. Mina sengiphuma kanje, ungibambeke evidweni elandelayo. Ungakhohlwa ukusubscribe uphinde ucindezele ibhele.